Nawe uyayishofa inkani. Ibhalwe emesweni. Yeah. Mfowethu, namhlanje ingoma kazwelonke selokhu uyibonile, nali ilanga liyoshona. Uyibona injani ukufana nezinye ezike zaba khona eminyakeni eyedlule? Impela noma mhlawumbe kusuka lokuqala kufike khona kazwelonke. Kumele ngithembe ngoba sekhona singamahele. Namhlanje bazobona ingoma yangempela. Abahlale besibukela kude la koembofuleni kobantu production, production. Namhlanje bazobona madoda. Namhlanje bazobona live. Impela impela oswenka labo. Yeah. Into obusiyibonile, mfowethu. Wow. Ngithunteka amehlo. Awuthi ngithunteka amehlo. Wow. Kodwa khona lo siyibonile noma awusabheki kakhulu wena, mfowethu? Hayi, akabuka kakhulu. Lapha kuqhubeka kwabuka. Wensizwa. Wensizwa. Mfowethu, umfoka bani lo? Oh, nawe umfoka Biyela. Ah, mfowethu, ngiphinde ngithole naye insizwa, mfowethu, igama lesibongo, mfowethu? Yeah. Obuya. Mina ngedwa usuke ehluhluke kahle kahle. Uzakhele wedwa. Uzakhele wedwa. Hayi bafowethu, sajabula ukuthi sibe nani la kwezinto production, asimfisele inhlanhla. Hawu, sibonga.